yathi inkosi yamakhosi uBhombela wawusenzini wasephakameni sayisingamashesha ngena wayehleli endaweni ekuthiwa sisinandini kwelithalini enamadoda amakhesi amathathu wayephumula namangala madoda imali ngizomphumula siyamangala umfundisi lisuka ngapha manje bese bonhleli nawe simphuma phesheya abantu abamali yokhulu uAdameti ningase eBuhleni bathi bekhonza ngani kuloshingumba wathi isikhathana wasethi kuba umfundisi mlanga ngikhona awuhamba la iBhayibheli endlini waselilanda iBhayibheli ulincwadi esambulo mntanami 21 waseyivula umlangeni waseyifunda wasethi uyiswile mntanami wathi ngiyiswile wathi ngizwile mzokhulunywa ngawo wathi ngizwile akafiki cha mntanami naku le ngimkhathini ezweni nomhlaba kodwa yokwenza ngenkosi yesibili oba babeseyikolile lezo zikhathi wathi asihlanganisa imali ewothiki ihambe ebanika esikoleni wathi yothi masuwetha lo muzi batabami nale nkosi yesibili bayikhipha lapha emzini wasephakameni iyo yotshala emathendeni kodwa ningabi nawo niba nalabo bantu wanikhipha ingilosi yoculo uyohamba ubeka lapha endakhona lo muzi mase ubekile batabami lo muzi nobona ingilosi emini la ngalibayile mani ngawona kodwa mani woniyeke izibona lo Shembe wakhuluma izimanga eziningi uthi batabami mase kwenzile konke lokho uyosala phansi leyo nkosi yona yahola isizwe sonke sesiyovika ezulwini ngisho ngisaka wakusho waphuma lapho wathi masethe kabenta sentangazi wathi masethembele phansi lo dodo wayesela sithanda wayethi inkosi njengoba usungibiza nje laba bantu ngishiye emlazeni abekho kusini emasina sayisehlas izinto uthi mase kufika phakathi emzini wasephakameni wasengena kithi ethi mashangena mncane isikhathi sensimbi khaya akhala telithi wathi mase nyango wayesema wasegaka phansi wazofika emsamo namangalani bathi abamani mbolekele cha siyamangala mkhulu ukuthi siwenze njani manje cha umakoti mayengena bathi bamenzini uyegaka akangeni hambe ngezinyawo mkhulu umdala ngawugake pho sizothi siwamashange lo Shembe ziningi izindaba eziningi abantu abazozikhuluma ziningi kakhulu ngasikhuluma ngayo noma afika phakathi umuzi wakuthe ngathi wenza isimanga sizosikhuluma khona wathi mafikile insukwane wasefuna wasethi abantu babesihlanu ngoba kuparisa phela abantu bathi abamina manje hamba sihamba umpula ngale
sukuvala busubhabhakisa khona babengakazi ubaba ukuthi umbhaso base bekhona ukuthi emelile wathi tsheshana bathi ngihamba asehamba futhi bakuvala nomphula basehamba uthe manje phezulu waseshaya amakhaya bathi abantu kunani la hayi awukho lutho mfundisi wase akanihambe lapha ngaphansi kwesihlahla lokuthi ngakhona ikhonani khona umuntu okhalayo base behamba ubaba ucinga khona bathola ngalutho anibona ngaluthi bathi amacha sibona ngaluthi wayesehla yena akanimbela base behamba phansi emgodini senhlahleni base bekhipha izinja ezimbili niqheleleni nje wacabanga kwanesikhathi sepotex yokuthela base bethi abelungu bathe nafuna ukuyithela izinja zithele imalini na wasethi isihlanu soshile wasekhipha ithatha elibomvu yesu bathi yobanika khesana kwakhe hathi uyadaba lezi zinja igama lale ubhusumane yomgodini nothatha liyisempuzo lapho ezosala khona zathatha lezi zinja isempuzo bamushembe uqala inde kakhulu nkosiyami baningi abantu abafuna Nkosi kuyisimo